Uma sigeje ukushumayela ivangeli ngothando, sisuke sigeje nesoul engabe siyiwinile noma engabe siyizuzile. Okusho ukuthi le soul was supposed to be won for the kingdom of God. But la kunganathando khona, lapho sishumayela khona, ngoba lo thando luyisibani ukuthi nongale akwazi ukuwelela ngapha. Okusho ukuthi inesmache sishumayela, but uthando kuma lost souls. Okusho ukuthi we are preaching the message with love. Okusho ukuthi we are not crushing the souls that we are supposed to won for the kingdom of God. Okusho ukuthi this is the person uNkulunkulu amfunako. I don't have to bash, I don't have to crush, ngoba ngiza kuye ngothando, ngoba noJesu lo muntu uyamthanda, uyamdinga. Okusho ukuthi uma sishumayela imessage ngothando, we are in a very good position, noma we are most likely to win a soul, ngoba baningi abaqweshela kakhulu uma sishumayela imessage, ibe right message kodwa ingabi amplified by love.